Thathathu qobo akubungubami yebo ngiyafuna. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphinde-ke nginibingelele-ke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Sizofunda-ke incwadi esiyiqale ngeviki elidlule ka-Isaiah chapter 5. uNkulunkulu-ke wambule ukuthi asiqedanga bazalwane ngomlayezo wangeviki elidlule, wathi-ke masiphinde siyivakashele le ncwadi ka-Isaiah chapter 5. Siza kufunda-ke sisuka kuvesi 1 sigcine kuvesi 6. Uma sesifundile-ke ngicele-ke uMambatha-ke asikhulekelele izwi lanamhlanje. Ngizoqala-ke ukufunda isihloko phezulu, isivini sikaJehova. Mangihlabelele ngothandiweyo wami, isihlabelelo sothandiweyo wami ngesivini sakhe. Othandiweyo wami wayenesivini egqumeni elivundile kakhulu. Wasimba, wakhipha amatshe aso, wasitshala ngomvini omuhle, wakha isiqongo sokulinda phakathi kwaso, waqopha isikhamo kuso, wethemba ukuthi siyakuthela izithelo zomvini, kepha saveza izithelo zasendle. Manje nina enakhileyo eJerusalema namadoda akwaJuda, ake nahlulele phakathi kwami nesivini sami. Ngakwenziwani futhi esivinini sami engingakwenzanga kuso na? Kungani ukuba lapho ngithembe ukuthi siyakuthela izithelo zomvini, saveza izithelo zasendle na? Sengiyakunitshela engiyakukwenza kuso isivini sami. Ngiyakususa uthango lwaso ukuze sidliwe, ngidilize ugange lwaso ukuze sinyathelwe. Ngiyakusenza sibe yincithakalo, asiyukuthenwa, asiyukulinywa, kepha kuyakuvela amakhakhasi nameva. Futhi ngiyakuyala amafu ukuba anganisi imvula phezu kwaso. Asikhuleke.
Senkosi uthandweni lakho yandisaya ndisiki othatha tinkobola nekekonkokami ebonge iyavuma. Jesu Kristu inkosi. Sibonge ke Mambatha. Sifunda ke izwi lethu ngingathatha ngokuthi upart 2 wenkonzo yethu yangeviki elidlule bazalwane. Uma nje singakhumbuzana ukuthi ngeviki elidlule sikhulume ngani, sikhulume ngezinto ezinhlanu ezakhulunywa ngoNkulunkulu ekhuluma ngothandiweyo wakhe ngesivini sakhe akasithola sisegqumeni, okuyisivini akasithola sivundile. Sakhuluma ngokuthi okokuqala wasimba wakhipha amatshe aso, okwesibili sathi eseqedile ukukhipha amatshe wasitshala ngomvini omuhle. Okwesithathu esetshalile ngomvini omuhle wakha isiqongo sokulinda. Okwesine sathi waqopha isikhamo. Sasichaza ke isikhamo ukuthi ilapho ukuthi isitshalo uma sekuvuniwe kubekwe khona ke isithelo. Sathi ke okwesihlanu okwaba ngokugcina sekwenziwe konke isivini sesimbiwe sakhishwa amatshe, kwatshalwa ngomvini omuhle, kwakhiwa isiqhamo sokulinda, kwakhiwa isiqongo sokulinda, kwakhiwa isikhamo. Sathi kwesihlanu esethembile ke uNkulunkulu ukuthi siyakukhipha izithelo ezinhle, kepha sona isivini senze njani? Sathela izithelo zasendle. Bekukukhumbuzana nje lokho ukuthi ngeviki elidlule inkonzo yethu yayikhuluma ngalezi zinto zonhlanu. Kepha ke namhlanje uwodwa nje umbuzo esizowuphendula, umbuzo esiwuthola lapha kuvesi 4 othi ke ngakwenziwani futhi esivinini sami engingakwenzanga kuso? Kungani ukuba lapho ngithembe ukuthi siyakuthela izithelo zomvini sona saveza izithelo zasendle na? Yilo-ke umbuzo esizowuphendula namhlanje, ukuthi kanti ngempela yini okumele yenziwe, yini enye okumele yenziwe engenziwanga? Ngoba ke uNkulunkulu wenza konke bazalwane kulo mvini, wenza konke kule nsimi, wakhipha amatshe, wasiklina, watshala umvini omuhle, kepha esehlele eselindele ukuthi cha phela asitheleke izithelo ezinhle, sona zenze njani? Sathela izithelo zasendle. Loyo kumbuzo esizowuphendula ukuthi kanti yini enye okumele yenziwe ngempela. Ngeviki elidlule salinganisa la, senza isibonelo, noma ngithi senza umzekelo ukuthi kungenzeka yini ukuthi umzalwane esehlatshwe yizwi wavuma izono zakhe, wabhabhadiswa, sekwenziwe konke lokho, kulindeleke ukuthi phela athele izithelo ezinhle. Kungenzeka yini ukuthi sekwenziwe konke lokho, kepha nje umzalwane athele izithelo ezimbi?
sabeka-ke izibonelo ezahlukahlukene. uNkulunkulu uyabuza-ke la, uthi sengenze konke, yini manje kanti ngempela okumele ngiyenze? Noma yini engingayenzanga ngiyenzela lesi sivini, ngoba siyangiphoxa. Sithela izithelo ebengingazilindele, sithela izithelo zasendle. Uma sifunda incwadi kaMateyu chapter 11 ezosicacisela ngalombuzo lo esiwubuzayo namhlanje. uJesu Kristu la ujezisa imizi engaphendukanga emva kokuba kwashunyayelwa kwahanjwa kushunyayelwa izwi likaNkulunkulu, kepha leyo mizi yaqhubeka yenzani? Ayangathela, ayangaphenduka. uJesu Kristu uyayisola-ke la. Isihloko phezulu sithi kuverse 20, mawuqala kuverse 20, ukusolwa kwemizi engaphendukanga. Mateyu chapter 11 verse 20 lithi, wayeseqala ukujezisa imizi okwakwenziwe kuyo iningi lemisebenzi yakhe yamandla, ngokuba ingaphendukanga. Wathi, maye kuwe Khorazini, maye kuwe Bhestadiya, ngokuba uma kwakwenziwe eThire naseSidoni imisebenzi yamandla eyenziwe kini, ngabe kade yaphenduka ngesaka nangomlotha. Khuluma uJesu Kristu ekhuluma ngale mizi yaseKhorazini naseBhestadiya okwashunyayelwa izwi likaNkulunkulu leqiniso, kepha nje uJesu Kristu esehluphekile eshumayela, le mizi ayizange iphenduka. Abantu abahlala kiyo baqhubeka benza ububi. Okwenzeka okufanayo nakulesi sivini esatshalwa ngomvini omuhle emva kokuba sesikhishwa amatshe, kepha nje sona saqhubeka sathela izithelo ezimbi. Uthi kuverse 22, kepha ngithi kini, kuya kuba ngcono kulo iThire neSidoni ngosuku lokwahlulelwa kunani. Kusho ukuthini lokhu bazalwane? Kusho ukuthi njengoba sishunyayezwa nje usuku nosuku ekhaya lezwi, sishunyayezelwa ukuthi senze njani? Siphenduke. Sishunyayezelwa ukuthi izwi likaNkulunkulu elishunyayezwa kithi lisihlanze, njengoba uJesu Kristu kade esho kuJohn 15 uverse 3 ethi, ngezwi engilikhulumile kini senihlanzekile. Kepha kwenzeka kanjani ukuthi sekushunyayelwe izwi kithi usuku nosuku siqhubeke nje sithele izithelo ezimbi? Eqhubeke umzalwane enze okungalungile. Uthi uJesu Kristu kuyoba nzima ukwahlulelwa kwakho ukunokwaseThire naseSidoni, ngoba bona akho umuntu owafika wabashumayeza, akho umuntu owafika wabatshela ngezwi likaNkulunkulu ngendlela thina esitshelwa ngayo, kepha nje babhujiswa. Kungekho umuntu ofike wabaxwayisa, kungafikanga mprofethi, kungafikanga sithunywa sikaNkulunkulu, kungafikanga namunye nje umuntu owabashumayeza. Uthi-ke uJesu Kristu ukwahlulelwa kwabo, ngoba phela nabo benza izinto ezimbi, akusho ukuthi ngeke besahlulela, kepha uthi okwabo kwahlulelwa kuyoba ngcono kunokwabantu abezwe izwi likaNkulunkulu baqhubeka benza okubi. Uthi uma iqhubeka lapha kuverse 23, nawe Kapernawume, uyakuphakanyisela ezulwini na? Uyakwehlisela eHadesi, ngokuba uma yayenziwe eSodoma imisebenzi yamandla eyenziwe kuwe, ngabe likhona namuhla, kusho uJesu Kristu.
uthi ukube iSodoma kwakufika umuntu owakhuluma kibo ngemisebenzi emibi ababeyenza. Siyazi ke iSodoma ukuthi labhujiswa ngomlilo ngenxa yobubi obasebenyukele ebusweni bukaNkulunkulu. Labhujiswa iSodoma, lashiswa ngesibabuli somlilo. Kepha uJesu Kristu akasivezela kona la namhlanje, uthi akho muntu noyedwa owathunywa eSodoma ukuthi ahambe eyoshumayela. Akho muntu owahamba ethunywe uNkulunkulu ukuthi ahambe eyoxwayisa iSodoma, njengoba sazi uJona wathunywa uNkulunkulu ukuthi ahambe eyoxwayisa iNiniva. eSodoma kwenziwanga lokho. Uthi-ke uJesu Kristu la ekhuluma kumuzi waseKhaperinawume okwenziwa kiwo imisebenzi yamandla, kepha isiyenziwe le misebenzi yamandla, umuzi waseKhaperinawume awuzange uphenduka, waqhubeka nje wathela izithelo zasendle. Baqhubeka ngemisebenzi yabo yobumnyama, baqhubeka ngemisebenzi yabo emibi. Uthi-ke uJesu Kristu ukube le misebenzi eyenziwa eKhaperinawume yamandla yenziwa eSodoma, ngabe iSodoma lisekhona, ngoba sazi mhlambe babezothinteka baphenduke. Uthi-ke kuvesi 24, kepha ngithi kini kuya kuba ngcono kulo izwe laseSodoma ngosuku lokwahlulela kunawe. Okusho ukuthi kuyothathwa abantu baseSodoma babekwe la, kuthathwa abantu baseKhaperinawume babekwe la, bahlulelwe ukwahlulelwa uwodwa. Kepha ukwahlulelwa kwabo kuyoba ngcono abaseSodoma, ngoba bona bayosukuma bethi akho umuntu owafika ezoshumayeza. Kepha wena Khaperinawume nashunyayezwa kwaze kwenziwa imisebenzi yamandla kini, kepha njani zange niphenduka. Akufani yini nalesivini sikaNkulunkulu okwakhishwa amatshe kiso, sasetshenzwa saba sihle, satshalwa saba sihle, satshalwa ngomvino omuhle, kepha ekugcineni sathela izithelo ezimbi. Ukwahlulelwa kuyoba njani-ke lapho? Nathi-ke bazalwane, sesizwile izwi likaNkulunkulu, sishunyayezwe ekhaya lezwi usuku nosuku, kepha nje uthola ukuthi kusekhona leyo ngxenyana yakho engaphendukile, engafuni ukuphenduka. Khona lokhu osabambelele kikho okuqhatha noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lo muntu uJesu Kristu namhlanje kuyoba ngcono kwabaseSodoma, ngoba bona bayosukuma bathi hayi thina sishunyayezwanga, asilazi leli zwi, asithunyelwanga mprofeti, sabona nje ngomlilo ususibhubhisa. Uthi uNkulunkulu kuyoba ngcono kibo ukwahlulelwa. Wena owashunyayezwa kwenziwe imisebenzi yamandla kuwe, watshelwa ngoRoma 10 verse 9, watshelwa ngoFilip 2 ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kepha ukudlula lapha uphendukanga. Uthi uNkulunkulu, uthi uJesu Kristu kuyoba nzima okwakho ukwahlulelwa. Okusho ukuthi nalesi sivini okungabantwana baka-Israyeli kuyoba nzima okwabo bahlulelwa. Bheka abantu bezizwe okwathi kushunyayelwa kibo izwi likaNkulunkulu, lithi izwi likaNkulunkulu bahlabeka baphenduka. Kepha laba uNkulunkulu akabamisele noma akabeke kibo igama lakhe abafuna ukuphenduka kuze kube namhlanje. Ngisho ngaya ka-Israyeli namhlanje, uma ukhuluma ngoJesu Kristu abanye abamazi. Into nje okuthiwa yiTestament elisha, iBhayibheli lakwa-Israyeli, amabhayibheli akhona agcina nje la kwincwadi kaMalaki. Ngithi iMalaki incwadi yokugcina kwiTestament elidala. Incwadi kaMateyu abanayo. Kuyoba njani ukwahlulela kwabo? Kuyoba njani? Ngoba bayazi ukuthi uJesu Kristu ukhona, kepha nje bayamphika. Angithi bambethele esiphambanweni, bathi uzenza uNkulunkulu. Nanamhlanje basamphika uJesu Kristu ukuthi ungumesiya. Khona kwa-Israyeli imisebenzi engaka emihle eyenziwa eJerusalema yenziwa uJesu Kristu. Kuyoba njani ukwahlulela kwabo? Kuyoba njani bazalwane ukwahlulela kwethu sesishunyayezwe kangaka? Entabeni yendlu kaJehova irichi kangaka,
ngabantu abashumayela izwi leqiniso, kepha nje ukudlula lapho kube khona leyo ngxenye engaphendukile kuwo. Angithi kulezi insuku namhlanje, kulezi insuku nje kukhulunywa inkonzo yokuphenduka, sitshela ukuthi uNkulunkulu usazithalalisa izikhathi zokungazi, lapha abantu bekhonza izinto nabo abangazi ukuthi ziyobayisa kuphi. uNkulunkulu wathula nje khona lapho, wathalalisa, washaya engathi akaboni. Abantu bekhonza izithixo, behlaba, uNkulunkulu wenza ngathi akaboni. Kepha uNkulunkulu usabuye wathumela abantu bakhe abashumayela izwi ngokweqiniso ukuthi bazoshumayeza labantu. Waphinde wamisa usuku lekwahlulela. Wathi ubaba umpostoli kwenye inkonzo, wathi yonke into isisethiwe ezulwini, kulindwe wena nje la emhlabeni ukuthi uphenduke. Kuyoba njani-ke kuwe usuhambulelwe lamazwi afana nalawa, ukuthi konke sekusethiwe, kulindwe wena nje emhlabeni ukuthi uhambe impilo yobungcwele, ukuthi ube ngcwele emhlabeni. Amen. Ngoba sibekiwe isikhamo. Uyazi isikhamo uma sisibheka la kule ndaba esiyitsheliwe ku-Isaya, asisebenzanga isikhamo, sagcina ngokuqoshwa nje, ngoba phela nasi Isivini asithelanga iy'thelo ezinhle, kanti isikhamo sisebenza uma kuphume izithelo ezinhle esivinini. Njengoba-ke kungabanga khona izithelo ezinhle, okusho ukuthi isikhama sisebenzi. Uthini uJesu Kristu enkulumweni yakhe yokugcina evalelisa lapha kuJohn 14? Ngoba lento yesikhamo uNkulunkulu uyambule ngenye indlela ukuthi isikhamo kahle kahle kungenzeka ukuthi ilezi zindlu uJesu Kristu akakhuluma ngazo lapha, akathi ikhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungiselela indawo. Angithi nasi isikhamo sesilungisiwe ukuthi uma lesivini sesithelile izithelo ezinhle, zizothatha izithelo zifake esikhameni bese kuyahluzwa kwenziwe iwayini elihle lapho. Manje ngoba sithele izithelo zasendle singathelanga izithelo ezinhle, okusho ukuthi isikhama sisasebenzi. Kungenzeka yini bazalwane ukuthi sesishunyezwe kangaka uJesu Kristu esithembisile ukuthi ikhaya likaBaba linezindlu eziningi, thina siqede singafinyeleli kulezo zindlu? Niyabona ukuthi asisebenzanga isikhamo, okusho ukuthi bazalwane, uma siqhubeka singaphenduki emva kuba sesishunyezwe kangaka lesi sethembiso sikaJesu Kristu akasenza la kuJohn 14, kusho ukuthi nje siyogcina siyesithembiso. Mhlambe bayingcosana, mhlambe angeke kufinyelele noyedwa. Ngani? Ngenxa yokuthi asithelanga izithelo ezinhle emhlabeni. Ngoba uJesu Kristu okunye akakwembulile la ngesiqongo, ukuthi isiqongo ukuthi uma esetshalile walindela ukuthi isivini phela sithele, lithi iBhayibheli lapha wahamba wakhuphuka wayolinda esiqongweni. Niyabona bazalwane ukuthi ukukhuphuka komlimi sivini eyolinda esiqongweni ukukhuphuka kaJesu Kristu lokho, eyohlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Emva kokuba esewenzile umsebenzi, washumayela, waphilisa abantu, wenza imisebenzi yamandla kubantu, wenza imisebenzi yamandla ezweni lonke, washumayela ukuthi abantu baphenduke. Kepha nje abantu abangaphenduka, kwaze kwafika isikhathi sokuthi uJesu Kristu enyuselwe esihlalweni sakhe sobukhosi, wahlala ngasekwesokunene. Uyabona ukuthi isiqongo sokulinda ilapho uJesu Kristu
elinde khona ibandla ukuthi liphenduke phela, ngoba uhleli yena ulindile ubheke ibandla ukuthi liyaphenduka na. Lithi iBhayibheli ikhaya likababa linezindlu eziningi. Utheni ubaba umpostoli? Konke sekusethiwe, kulindwe thina nje ukuthi senze njani, siphenduke. Okusho ukuthi bazalwane, zonke izinto esizenza emhlabeni uma singazenzi ngeqiniso, angeke sithole umvuzo walesi sethembiso owenziwa la kuJohane 14, ukuthi uJesu Kristu athi uma bengingenjalo bengiza kunitshela ukuthi ngiyahamba ukuyonilungiselela, kepha konke sekulungisiwe, konke sekusethiwe, kwasekusele nje ukuthi wena wenze njani, uphenduke. Uma sesiwuphendulile-ke lo mbuzo ukuthi kanti yini ngempela okumele uNkulunkulu ayenze kulesi sivini akangayenzanga, useyasitshela-ke uNkulunkulu ukuthi ilokhu akazokwenza. Uma ufunda laphaya uverse 5 ka-Isaiah chapter 5 uthi, sengiyakunitshela engiyakukwenza kuso isivini sami, ngiyakususa uthango lwaso ukuze sidliwe, ngidilize ugango laso ukuze sinyathelwe. 6 Ngiyakusenza sibe yincithakalo, asiyukuthenwa, asiyukulinywa, kepha kuyakuvela amakhakhasi nameva. Futhi ngiyakuyala amafu ukuba anganisi imvula phezu kwaso. Yilokhu-ke uNkulunkulu akakwenza kulesi sivini esingathelanga, emva kokuba esenze imisebenzi yamandla emihle kangaka kiso, esikhipha amatshe, esilima ngomvini omuhle, enza okuhle kiso, ethemba ukuthi sizothela izithelo ezinhle, kepha sona sathela izithelo zasendle. Uthi-ke uyasitshela-ke la ukuthi yini-ke manje akayoyenza kulesi sivini. Uyazi-ke la bazalwane, kukhona izinto ezintsha manje ezibalwayo ebesingazi thina ukuthi zenziwa kulesi sivini. Uverse 5 uthi ngiyakususa uthango lwaso. Ngesikhathi sifunda lapha kuverse 1 to 3 sike sezwa ngothango, azizwanga ngothango, kepha manje usiyasitshela uNkulunkulu ukuthi lukhona uthango kulesi sivini. Uthi ngiyakudiliza ugange laso. Sike sezwa ngogange, asizange sizwa ngogange, ngoba lapha kuverse 1 to 3 akasitshela uNkulunkulu ugange. Manje uzolisusa kanjani ugange nothango angazange sitshela ngaso? Manje-ke lokho kubiza ukuthi-ke siphendule-ke omunye umbuzo ukuthi kanti luphi lolu gange, kanti luphi lolu thango esesitshelwa ngalo manje ukuthi uNkulunkulu uyakulususa. Ake sigijime-ke siyobheka incwadi kaZakhariya, uZakhariya uchapter 2. uZakhariya uchapter 2 la kukhulunywa ngomuntu wesizwe saka-Israyeli elithi iBhayibheli, wathi uZakhariya ephakamisa amehlo akhe wabona, bheka, nangumuntu enentambo yokulinganisa esandleni sakhe. Yokulinganisa kusho ukuthi wayephethe intambo yokuqala esandleni sakhe, i-tape measure, wayephethe i-tape measure. Lithi-ke wabona, kwavela kuwumbono lokhu kuZakhariya. Uma uqala nje ukufunda lapha kuvesi lokuqala, isihloko phezulu sithi intambo yokulinda. Ngaphakamisa amehlo ami ngabona, bheka, nango umuntu enentambo yokulinganisa esandleni sakhe. Ngathi, uya ngaphi? Wathi kimi, ngiya ukulinganisa iJerusalema, ngibone ukuthi bungakanani ububanzi balo, bungakanani nobude balo. Bheka, ingelosi eyayikhuluma nami yayisiphuma, nenye ingelosi yaphuma ukuyihlangabeza,
yathi kuyo, gijima ukhulume nalensizwa uthi nalensizwa ukuthi iJerusalema liyakwakhiwa njengemizi engenazingange ngenxa yobuningi babantu nezinkomo okuphakathi kwalo. Kepha mina, usho uJehova, ngiyakuba lugange lomlilo kulo nxa zonke, futhi ngibe inkazimulo phakathi kwalo. Uma ungambheka kahle umbambe uverse 5, uthi uNkulunkulu, kepha mina, usho uJehova, ngiyakuba lugange lomlilo kulo nxa zonke, ekhuluma ngeJerusalema, futhi ngibe inkazimulo phakathi kwalo. Okusho ukuthi ngesikhathi singatshelwa la ku-Isaya 5 ukuthi kanti umlimi Isivini uphinde wenza uthango nogange, uyasiphendula-ke uZakhariya 5 ukuthi kahle kahle alizange liba khona ugange nothango, alizange liba khona, kepha uNkulunkulu yena siqu sakhe waba lugange kulesi sivini ngomlilo wakhe wasezulwini nangenkazimulo yakhe waba ugange. Okusho ukuthi ugange lolo sitshelwa ngalo ku-Isaya 5, inkazimulo kaNkulunkulu, nothango esitshelwa ngalo ku-Isaya 5, umlilo kaNkulunkulu. Uthi-ke la ku-Isaya 5, ngiyakususa uthango lwaso ukuze sidliwe, ngidilize ugange lwaso ukuze sinyathelwe. Okusho ukuthi njengoba lesithelo singathelanga izithelo ezinhle, uNkulunkulu uyakusuka kuwe, uyakusuka kulesi sithelo ekade esibiyele ngomlilo wasezulwini, ekade esibiyele ngenkazimulo yasezulwini. Uthi uNkulunkulu, ngiyakuyisusa inkazimulo, ngiyakusuka nami, ngiyakususa umlilo wasezulwini. Okusho ukuthi bazalwane, uma singaphenduki emva kokuba uNkulunkulu eseshunyayezwe kangaka, uyakusuka kithi, uyakususa umoya ongcwele, uyakususa umlilo wasezulwini lo esithi sihamba nawo. Uma thina senze njani? Singaphenduki. Uma isekhona ingxenye ekuphileni kwakho engafuni ukuphenduka, uNkulunkulu uyasifundisa la namhlanje ukuthi kanti asidingi udonga lolu esilibona ngamehlo, kepha uNkulunkulu yena siqu sakhe uba ugange lomlilo wasezulwini phakathi kwethu, uba inkazimulo phakathi kwethu. Okusho ukuthi uma sesiphambuka endleleni sesingenzi kahle, ziyasuswa zonke lezi zinto kithi. Niyabona bazalwane ukuthi impilo yobungcwele idimanda ukuthi uvuka nje ekuseni ube ngcwele, uvuka nje ekuseni ucabanga, ukhulume ngobungcwele, ngoba uma lokhu kungenzeki, uNkulunkulu uyasuka kuwe, njengoba ekubiyele ngomlilo wasezulwini, njengoba ekubiyele ngenkazimulo yasezulwini. Uma ungasenzi kahle, uyakususa lokho uNkulunkulu. Athini amaHebheru 6, sizwe ukuthi kwenzakalani kubantu bahambe bekhomba indlela bephinde bejike. Uthi umbhalo wale ncwadi uthi, ngokuba akunakwenzeka, uma uqala lapha kuverse 4, amaHebheru 6 uverse 4, ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke
lokhu sebezibethele indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Yilokhu okuyakwenzeka bazalwane. Kumuntu owake wagcwaliswa ngomoya ongcwele, wavuma emva kokuba esevuma izono zakhe, wabhajadiswa, kepha ngenxa yobude bendlela waphinde waphambuka. Uthi-ke umbhalo wale ncwadi, uNkulunkulu akunakwenzeka ukuthi umuntu onjalo oseke wahlubuka aphinde abuyiselwe umoya ongcwele. Uthi ngoba owenze njalo usezibethelele indodana kaNkulunkulu, wayithela ngehlazo. Okuthi ukuthi bazalwane, uma kukhona ingxenye ekuphileni kwethu engaphendukile noma engafuni ukuphenduka, kepha nje ulokhu uqhubekile uthi ungumzalwane, okusho ukuthi umthela ngehlazo uNkulunkulu, umthela ngehlazo uJesu Kristu, uyambethela kahle kahle. Yikona-ke akasitshela kona uNkulunkulu la, ukuthi akunakwenzeka ukuthi uma wake wanambitha isiphiwo sasezulwini, wagcwaliswa ngomoya ongcwele, kepha kwahamba waphinde wahlubuka, akunakwenzeka ukuthi zonke lezo zinto zibuyiselwe kuwo. Yilokhu-ke okuyokwenzeka kulesi sivini, yilokhu okuyokwenzeka kubantu abahluleke ukwenzani, ukuphenduka emva kokuba sekushunyayelwe kangaka. Ngicela sifunde indaba nje encanyana kaJeremiya eyenzeka kuJeremiya. Ebuzile lapho uJeremiya ukuthi kanti kwenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu abantu bakaJuda usubaphathe kahle kangaka, kepha bona baziqhenye nje phambi kwakho, beziqhenye behambe bekhonze onkulunkulu bakwezinye izizwe. uJeremiya 13 ukhuluma la ngebhande lelinene. Uthi-ke uNkulunkulu ekhuluma kuJeremiya, Jeremiya chapter 13, uthi, Jeremiya, hamba uyothenga ibhande lelinene. Uma usulithengile bese ulifaka la okhalweni lakho, noma uzibophe ngalo okhalweni. Uyasuka-ke uyahamba uJeremiya uyothenga ibhande lelinene. Wenze njani? Uzibopha ngalo okhalweni. Aphinde abuye futhi uNkulunkulu athi, lisuse ibhande okhalweni lakho, uhambe uye endaweni ekude, ufike ulihlome phakathi kwehlathi noma emfantwini. Uthi-ke lapha kuvesi 4 ka-chapter 13, thatha ibhande olithengileyo elisezinkalweni zakho, uvuke uhambe uye e-Eufrate, ulifihle emfantwini wesiwa. Okusho ukuthi-ke uhamba ufike uthola amadwala lapho, leli bhande engithe ulithenge, ufike ulifihle khona emfantwini wesiwa, ulifake kanjalo, bese uyabuya. Lithi-ke uJeremiya wahamba wenze njalo, kwadlula iy'nsuku engahambile yolibheka leli bhande. Lithi-ke labuya izwi likaNkulunkulu lathi, Jeremiya, lelo bhande engathi lithenge ulibophele ey'nkalweni zakho, engathi futhi likhumule ulihambe uyolifaka emfantwini, hamba manje uyolibheka. Lithi-ke wahamba uJeremiya wayolibheka leli bhande lelinene. Lapho akalithola khona uJeremiya, lithi lapha kuvesi asiqale nje ukufunda kuvesi 6. Uthi, kwathi ngasekugcineni kwezinsuku eziningi uJehova wathi kimi, suka uye e-Eufrate ulilande khona ibhande engakuyala ngalo kuba ulifihle khona. uJeremiya uthi, ngaya e-Eufrate ngemba ngalilahla ibhande lapho ngangilifihle khona. Bheka, ibhande lalonakele, lalingasenamsebenzi.
lase lifika futhi izwi likaNkulunkulu lithi, usho kanje uJehova, ngalendlela ngiyakuchitha ukuziqhenya kukaJuda nokuziphakamisa okukhulu kweJerusalema. Verse 10, laba bantu ababi abala ukuzwa amazwi ami, abahamba ngobulukhuni bezinhliziyo zabo, balandela abanye onkulunkulu ukuba babakhonze, bakhuleke kubo, bayakuba njengaleli bhande elingasenamsebenzi. Ngokuba njengalokhu ibhande linamathela okhalweni lomuntu, kanjalo ngiyinamathelisiwe kini yonke indlu yakwa-Israyeli nayo yonke indlu yakwaJuda, usho uJehova, ukuba babe ngabantu bami negama nodumo nendumiso, kepha kabalalelanga. Yilokho-ke uNkulunkulu akakushongo. Uthi-ke usibophe njengebhande okhalweni lakhe. Okusho ukuthi umuntu uma engakazalwa usuke eboshwe la okhalweni likaNkulunkulu, eyibhande leli. Sifike isikhathi sokuthi uNkulunkulu akuthume emhlabeni, athi hamba emhlabeni ophila impilo yobungcwele. Ingalesikhathi uJeremiya eya lapha emfantwini eyobeka ibhande. Ingalesikhathi umuntu ezalwa ekhululwa manje ukuthi akayophila emhlabeni, aphile yini impilo yobungcwele. Uma esefika umuntu emhlabeni efike engenzi imiyalo kaNkulunkulu, engalandeli imiyalo kaNkulunkulu, bese yonakala ezenjani, ebemubi kuNkulunkulu, uthi uNkulunkulu senileli ibhande elingasenamsebenzi. Okusho ukuthi uma ungalilaleli izwi likaNkulunkulu awusenamsebenzi kuNkulunkulu. Okusho ukuthi uma ungaphenduki awusenamsebenzi uNkulunkulu, usufana naleli bhande eselonakele. Okusho ukuthi bazalwane, masiphenyeni sicinge indlela zethu, sibuyele kuJehova. Uma kusekhona okuncane nje okuqhatha noNkulunkulu, ngiyakunxusa mzalwane ukuthi awubhekisise, ungafani naleli bhande elingabanga namsebenzi semva kuba selithengwe ngemali engaka. Singafani nalesivini akathi uNkulunkulu uyakusichitha, asuse ugange kiso sibe incithakalo. Incithakalo-ke into engenamsebenzi nje, engasenamsebenzi walutho. Incithakalo-ke leyo. Uthi-ke uNkulunkulu uyakuyala namafu ukuthi angabe sanisela lesi sivini, ingabe sananhlobo nemvula kuleso sivini. Ngabe siyothandana bazalwane ukuthi kwenzeke lokho kithi emva kokuba sekwenziwe imisebenzi yamandla engaka kithi, emva kokuba sekwenziwe izimangaliso ezingaka kithi ngoRoma 10 verse 9, ngoFilip 2 uJesu Kristu uyinkosi, emva kokuba sesilalele amazwi amangaka, savuma izono zethu, sabhabhadiswa, kwenziwa konke, kepha nje siqede sifane naleli bhande leninene. uJeremiya akalithola selonakele, akathi uNkulunkulu alisenamsebenzi kimi. Wathi-ke abantwana baka-Israyeli labo abaziqhenyile ngonkulunkulu babo ababakhonzayo manje, bayeka yena uNkulunkulu owabakhipha eGibhithe, bakhohlwa imisebenzi yamandla uNkulunkulu akayenza kibo. Uthi uNkulunkulu, ngiyakubasusa okhalweni lami. Ngobani? Bayibhande eselonakele elingasenamsebenzi. Angithi uJesu Kristu, izwi lapha lithi sifihlwe kuJesu Kristu. Uhleli lapha kwabaseKolose, uthi funani, Kolose 3, funani kwaphezulu lapho uJesu Kristu ekhona. Uthi nani khona lapho, nifihlwe kuye khona lapho. Okusho ukuthi usifihle nje sisokhalweni likaJesu Kristu. Uma usuqala wenza kabi, uyakususa, liyanqamuka leli bhande akakufihle ngalo, usuwenzani? Usuyibhande lonakele. Njengoba sifihliwe, ukhona ubaba umama
uZanele Gumede akahlala ekhuluma ngayo ubaba umpostoli, uthi lo mama wake waboniswa, uthi ehlangana noJesu Kristu, uthi abazalwane babengena la kuJesu Kristu enxebeni la kagazwa khona ngomkhonto, bengena befihla okhalweni likaJesu Kristu, bengena behlawula inomude, kepha nje akuzange kugcwala, babelo bengenile. Okusho ukuthi bazalwane, njengoba sifihlwe okhalweni lukaJesu Kristu, uma sesingasenzi kahle siyophuma siqhantsha lapho, sifane nani naleli bhande eselonakele, sifane nalesi Isivini okuthiwa uNkulunkulu uyokwenza ukuthi kumile amakhakhasi sinyathelwe, okusho ukuthi noma ubani uyofika asho into ayithandayo kuwe. Okusho ukuthi uma usuthe wakholwa waphinde waphambuka endleleni, uyokwaziwa umhlaba wonke, ngoba uJesu Kristu uthi umuntu owakha indlu esihlabathini, ukuwa kwayo leyo ndlu kuyoba kukhulu. Okusho ukuthi ukuwa kwakho emva kokuthi usube umntwana kaNkulunkulu kuyoba kukhulu, ngoba kuyokwazi ingane encane kuthiwe yilo wayethi uJesu Kristu uyinkosi, yilo wayesitshela ngoRoma 10, buka namhlanje usewile, useyamakhakhazi, useyisivini esinyathelwa, useyibhande elonakele elingasenamsebenzi. Ukuwa kwakho kuyoba kukhulu. Ngalawo mazwi ngiyakuthanda ukuthi-ke inkosi uJesu iwabusise kuze kube phakade. Amen. Mphathi wohlelo, ngicela-ke ungithathele emcilongweni u-64 bese-ke ngicela-ke ubaba uKhoza asikhulekelele amazwi ethu-ke esesithe sawathola namhlanje, emva kokuba sesidumise ngo-64. Jabulani sesingabantwana abenkosi sesingomfakazi, silubonga uthando lwaba umsindisi wethu sesimazi. Bazalwane masiye phambili, sizohlangabeza umyeni wethu, siyohola umoya oyingcwele, sizonqoba ngayo inkosi yethu. Nguye uKristu owanqoba ukufa, naye umnini kufa wonamhlula, wavuka ethuneni, haleluya. Imivalo yonke wayaphula, nantithemba labo labendulo, kalibheka silaphuma obala, njengelanga lona liphezulu, ngobuJesu uyibolo kuqala. Jesu Kristu ulithemba lethu, nokuthula uyasipha khona, nefa lethu ligcinwe ezulwini, lingethintwe
selalona babona amandla onke babuyingcwele uSijesu siyabonga babona amandla onke uthando lakho sithanda ngalo babuyingcwele siyabonga nkulunkulu wethu izwi lakho baba siyabonga nkulunkulu wethu ukusipha amandla endleleni siyabonga nkosi ukusivuselela siyabonga nkulunkulu wethu onamandla onke uthe babezwini lakho obusiswayo wozwa izwi lakho alenze babona amandla onke senze baba silenze izwi lakho sewukhulumile uNkulunkulu wethu oyingcwele sewukhulumile Nkosi Jesu baba senze sizidle ngalo izwi lakho sihlale kulo siphile ngalo imihla namalanga kungabe Nkosi uphuma kwethu la sesigcinile uNkulunkulu wethu onamandla onke siyakumema Nkosi Jesu hlala nathi ngezikhathi zonke baba sizwe umnandi wokuhlala nawe nokuphila nawe baba thatha indawo namanje siyabonga sithi uyingcwele Nkosi Jesu sithi mkhulu baba sithi uyesabeka akekho njengawe empilweni zethu baba siyakuthanda moya oyingcwele senze sihlale kuwe ngezikhathi zonke thatha udumo nasemini egameni likaKristu Jesu waseNazaretha uJesu Kristu inkosi umusa wenkosi yethu uJesu Kristu uthando lukaNkulunkulu kanye nobudlelwano bukaMoya oNgcwele mabukithi sonke ngabanye sesizobuyela emakhaya uNkulunkulu asigcine egameni lenkosi yethu uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu izibuye uJesu Kristu inkosi